Haleluya. Ngizofisa ke bazalwane ngokusiza uNkulunkulu siqhubeke with isifundo. Amen bazalwane. Yeah, we had a break last week. Njengoba nje uNkulunkulu ayesithintile isalukazi ukuthi sibe kanye nathi. So siyaqhubeka ke kuleli sonto. Praise God. Ngizofisa nje bazalwane before I proceed. Ngoba cishe la the majority of us bebekhona for the past sessions esibe nawo of this isifundo sethu ngumnikelo. So ngifisa ukuthi ke ngidedele abantwana kaNkuluNkulu manikeze ithuba ukuthi si recap. Amen bazalwane. Khona umzalwane ozohamba ne mic abanikeze abantwana kaNkuluNkulu as we do a revision. How we are going to do it, sizoyenza from la siqale khona. Amen bazalwane. 2 Corinthians chapter 9. Praise God. Then kube khona umzalwane ozongitshela ukuthi konje yini esiyitholayo ku 2 Corinthians chapter 9. And then we move on kanjalo kanjalo kona wonke ama scripture reference esiye sawathinta all the way up to Izenzo chapter 4 ku verse 32 kuya 37. So we're going to start with 2 Corinthians chapter 9. By show of hands umzalwane nje ungasho ukuthi konje yini esayithola kuleyo scripture reference pertaining to umnikelo. Amen. Uma kuwukuthi abazalwana baphakamisi, the good thing ukuthi njengoba ngikala ngaphambili nginalo igunya lokuthi ngikwazi ukumkhomba umzalwane mase yakwazi ukuthi asherishe. Uma ngazi ukuthi wawukhona nje ngizonikhomba. Hallelujah. Because the good thing engiyaziyo enye ama scripture reference abantwana kaNkulunkulu babe nawo for the longest of time kwi group. So ngilindele vele ukuthi abantwana kaNkulunkulu bayinikile ithuba lokuthi bafunde and revise even also na Telegram. Ngiyathemba ukuthi bakwazile ukuthi ba-check futhi nakhona just to go over what we had covered to this point. So we are revising bazalwane. Sisibale Nkosi. Amen bazalwane. Engikhumbulayo sakufunda lapha ku 2 Corinthians chapter 9. uNkulunkulu wakhuluma ukuthi ohlwanyela ingcosana uyokuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyokuvuna kakhulu. Yeah. Praise the Lord. Kukanjalo impela bazalwane. Kodwa akugcinanga lapho, there is more. Okay, yes ma'am. Aqhubeke. Saphinde futhi safunda ukuthi uNkulunkulu onikayo imbewu. Liyasho futhi izwi kaNkulunkulu ukuthi uyena usipha isinkwa sokudliwa. Hallelujah. Lithi uNkulunkulu uyanikeza imbewu kanye nesinkwa sokudliwa kuloyo njani ohlwanyelayo. Hallelujah. Kanjalo futhi ohlwanyela ingcosana futhi unjani uvusa ingcosa, uvuna ingcosana. Kanjalo ohlwanyela kakhulu futhi uvuna kakhulu. All right. Ukhona okunye hlambazana nifisa ukuthi niphawule lapha from 2 Corinthians chapter 9. Respect. Amen bazalwane. Isixolelo bazalwane, ama mic ayacima, ama battery ayaphela. So okunye bazalwane siyasakuthola lapho ukuthi umuntu kufanele anikele njengalokho ezinqumele yena enhlizweni yakhe and anikele ngokuthokoza. Amen. Praise the Lord. So okunye sikutholayo ukuthi uyayinqumela wena enhlizweni yakho, angithi ukuthi how much you going to give. Njengoba kuthiwa nje khona ozohlanyela kancane kuyo khona ozohlanyela kakhulu, ingoba wena ozonquma ukuthi how much. But kodwa futhi okunye okuwukhiye okubalulekile ukuthi kanjani fanele ekunikeleni kwakho unikele unjani uthokoza. Shuthi God loves a cheerful giver. So unganikeli unokhononda noma yes, but noma ngokucindezelwa, no. But fanele unikele uthokoza, ukuthi in other words you are doing this willingly. Praise the Lord. Ekuphi okunye sikuthola abazalwane 2 Corinthians chapter 9? Kuthiwani ngendaba yobuhlwempu nokunikela? Sakhumbula? Khona into eshiwoyo. Praise the Lord. Nangu mambona. Ukuthi ngibambekile. Hallelujah. Amen. Abazalwane laba baseMakedoniya lithi izwi likaNkulunkulu Paul mayekhuluma ngabo uthi babengenalutho. Amen bazalwane. Bathi benza ngangokusemandleni nangangaphezulu. Amen bazalwane. Amen. Benikela. Amen bazalwane. Benikelele abanye abazalwane. Amen. Leyo nto yayiveza ukuthi ene noma ngathiwa manje uthi wena awusebenzi, but there must be something onganikela ngayo in the house of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen bazalwane. So lapha angithi le ndawo seyithinta bamboni le ndaba la elapha ku kwase Korinte wesibili chapter 8. Ingabazalwane baseMacedonia angithi bazalwane. La ku chapter 9 khona into eshiwo kuthiwa ni le nkonzo le ayiqedi kuphela ini ukweswela kubantwana baNkulunkulu, kepha yenza ukuthi abaningi bambonge uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yabo emihle. Amen bazalwane. So now when it comes to ubuhlwempu, we realize ukuthi ukhiye wokuthi uhlukane nani nobuhlwempu yile nkonzo le. Amen bazalwane. So if uzothembeka ekutheni unikele njengoba kusho kusho uNkulunkulu, then lo ukhiye wokuthi wenjani uvule uphume kwi-room yobuhlwempu. Hallelujah. And be free. Mase uyangena kuphi? Egumbini lokunotha okulindelekile kubantwana baNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu divinely supplies us from an unlimited source. Amen bazalwane. So sibekelwe sonke lokho bazalwane, kulindelekile kuthina. Praise the Lord. And kuyavela ukuthi ukunikela lokhu kuveza ini? Ukulunga kwaNkulunkulu. Mase ingakho nabantu bembonga uNkulunkulu, because ngenxa yokunikela siveza ini? Imisebenzi emihle. Hallelujah. Imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Futhi we have become God's outstretched hand. Ngenelela empilweni zabantu. And then ngenkathi singenelela ngaleyo ndlela as God's outstretched hand, abantu bebe sebeyambonga uNkulunkulu ngani? Ngemisebenzi yethu emihle esiyenzayo ngale nkonzo. Praise the Lord. Yeah. Then when we move on kule ndaba lethi sithi into mamboni, khona into ewukhiye lapha esakhuluma ngawo bazalwane, esiyitholayo ukuthi yes, siyayikhethela ukuthi sinikela kangakanani, but then the core of like chapter 8, what do we get? Yini esayithola ukuthi uma sesila ku 2 Corinthians chapter 8? And siyithola mangabe kukhulunywa ngabo labazalwane bebandla laseMacedonia. What do we get? Mamdlamini, cela umsondezele mic. Hallelujah. Ku chapter 8 uthi it gives according to what we have. Ikakhulu usinika ngalendlela nathi lesinako lesikhone kuba kuphana ngako. So yena ubuka kokuthi wena unani bese yena unika ngalendlela lo nako ngakho. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. So you want to give according to what you have. Shoot, in other words, it is to do with the individual, right? Nangu sisimbandla ngaphambili sondela lapho. Amen bazalwane. Mina nje okunye engikukhumbulayo ukuthi lapha abazalwane base yes babetesta ngalendlela exakile. Amen bazalwane. Kodwa ngithanda lapha ya ku verse 2 uthi they have been severally tested by the troubles they went through, but their joy was so great that they were extremely generous in their giving, even though they are very poor. Amen bazalwane. Amen. Ukuthi noma ngabe Sababe sebehluku behlupheke kangakanani noma inkinga engakanani ababhani ababhekane nazo, but abakhohlwanga ukupha. Amen. Injabulo yabo yayivela ekunikeleni. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Aba? Ugogo. Okay. Hallelujah. Amen. Bengifuna ukuthi mina mhlawumbe sebekushilo abazalwane ukuthi although bebephuwa abazalwane baseMakedoni, babenikela ngaphezu kwamandla abo. Ngaphezu kwaloko abangase bakunikele. Benikela nje kakhulu kakhulu. Bengifuna ukusho kanjalo. Hallelujah. Amen bazalwane. So asambe nayo. U9 siyathola ukuthi uyazikhethela amongst other things ukuthi unikela kangakanani. La ku chapter 8 sesiyathola ukuthi kukhona a certain measure ekuthiwa amandla omuntu. Amen bazalwane. Ingakho la kuthiwa banikela ngangamandla abo, baze banikela nangaphezulu kwamandla abo abazali baseMasedini. Amen bazalwane. So then that makes it clear ukuthi khona amandla kuthiwani, amandla omuntu when it comes to giving. Amen bazalwane. So as in other words, asilingani amandla ethu when it comes to giving. Omunye amandla akhe mhlamba ngaba amakhulu, omunye abamancane kanje, doesn't really matter, but at the end of the day what counts is that you do lento esho uNkulunkulu and you give. Amen bazalwane. And what we are finding la ukuthi labantwana baNkulunkulu banikela ngangamandla abo, bazibanikela nangaphezulu kwamandla abo, even though isimo sabo sasinzima. Kwakuyasho kuthiwani, babe impofu bona. Amen bazalwane. And ekubeni impofu banikela still, they didn't exempt themselves from giving, and in so doing kuthiwa bona kahle hle baba abantu kufanele bayanikelelwa indlela ababeyiyona, kodwa base banxusa ukuthi no, besicela ukuthi nathi sibe ingxenye kwenzenjani yokunikela, ngenxa yoku-understanda le mfihlo le mfihlo ekhulunywa ngayo lapha ku chapter 9 yokuthi ni le nkonzo ayiqedi kuphela ukweswela kubangcwele, ke njani idala abaningi bambonga uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yabo emihle. So they understand ukuthi their key to move from their state of poverty babe in a better state yini, is to give, and hayi ngokuncishana nje wakusho laphana, but to give ngangamandla abo and even beyond. Praise the Lord. All right, and then masiqhubeka bazalwane lapha kwabaseKorinte bes ngokaMateyu now, ngokaMateyu chapter 5 verse 20, khona ukhiye esiwuthola lapho. Sathola imuphi lo khiye esawuthola lapho omunye? Because ngifuna sihambe kahle nayo step by step. Nangugogo. Amen bazalwane. Amen. Lapha kuMatthew sithola ukuthi kuthiwa uma ngabe ukulunga kwethu ungakudluli okwabaFarisi, akukho right. Thina kufanele ukuthi masinikela sinikele indlela ukuthi kudlule okwabaFarisi. Bona babenikela u10%, okwethu it must be more than 10%. Hallelujah. Amen bazalwane. Lapha kuthiwani khona yes, no, right. So kusho njalo bazalwane ukuthi ukulunga kwethu, amen bazalwane, uma kungakudluli ukulunga kwababhali nokwabaFarisi, angeke sesungene yini umbuso wezulu. Amen bazalwane. In other words, now you need to understand, makhuluma ngombuso wezulu sokhuluma ngani? About the manifested promises of God in your life. Amen bazalwane. Amen. Shuthi ngamazwi, izithembiso zaNkulunkulu uyibone zi in operation empilweni yakho, njengoba lisho izwi laphana ku 2 Corinthians chapter 8, kuthiwani, uJesu, even though yena wayecebe kakhulu, wavuma ukuthatha isimo sobuhlwempu ukuze thina senjani, sicebe. Yayizwa lona? Akusho mina, kubhaliwe la ezwini. Amen bazalwane. So now it means if the word of God says Jesus Christ took isimo sompofu ukuze mina ngicebe, then I need to be in a position where I receive and accept that, because the word of God is truth. Amen bazalwane. But obviously ukuze ngifinyelele lapho, angizovele ngifinyelele nje anyhow. There is direction esithola from izwi laNkulunkulu, what you need to do ukuze ufinyelele lapho. Praise the Lord. All right, saqhubeka bazalwane. And then sathola lapha ku 1 Corinthians chapter 16 now from verse 1 to 4. Khona into ekhulunywa lapho. Kuthiwani bazalwane? 1 Corinthians chapter 16 verse 1 to 4. Sisimbani. Nayi mic. During the week kumele senze sure ukuthi khona esikukhiphayo, amen bazalwane. Kusho ukuthi mengabe esontweni wena umfundi wesikole uphiwa imali every day, kunale ngxenye le ekufanele uyikhiphe ukuze mese siza enkonzweni ngosuku lokuhlangana, amen bazalwane, ube nakho okukhiphayo. Hallelujah. Praise the Lord. Amhlupha ama mic umzalwane wonke nje, kodwa ke siyitholile imessage. Amen bazalwane. Ukuthi kulo angithi manje ukuthola kwethu i-income esiyitholayo ayifani nendlela esithola ngayo. Khona omunye ongathola okunye, uthola ukuthi during the week khona okutholayo nomunye akuthola. Kuloko okutholayo yazi ukuthi there is imbewu yokufanele uyihlwanyele. Amen bazalwane. So lapho whatever comes to you, then uyathatha kona uyafaka lapha as part of umnikelo. Amen bazalwane. Ungathi hayi nganikela ngakade ngihola, kodwa ukuthi kusuka lapho wena usuvele nje wathola, mhlambe ngenze example, wathi angithi uholile, kodwa mase nje vele kuthiwa awuyazi kahle hle wena mzalwane, kukhona mhlambe ngenze isihlobo sakho esakwenzela i-investment. So nayi investment ilokhuzana into yakhona isize yavuthwa le investment kade sikufuna, siyabonga sesizakuthola nango 100,000. Awu, bengalindele 100,000 mina. Amen bazalwane. Then kuwona lo 100,000 kwenzakalani ke phakathi? Yazi ukuthi khona nemali yaNkulunkulu lapha, fanele uhlwanyele. Amen bazalwane. Nango omunye uyakupha, akupha u10 rand, just 10 rand, athi angisakwazi mngane wami, awubambe nayo idrink la, yabo. Be sagacious ukuthi ungavele uyophuza idrink nje unkankanka ubhodle sekuphelile. Yayibona leyo nto le. Kulo 10 rand yazi ukuthi there is also ini imbewu, yabo. So if uthi ubuzothenga mhlambe ijuice, uyabona ukuthi kodwa manje mase ngithenga ijuice izodinga yonke le 10 rand, hayi angikhiphe imali kaNkulunkulu ngibe ngiyithengele apple munch. Yayibona le nto le, niyabona? So now you see, still uzokwazi ukudila nenxane kodwa awusagaxelile. Yabona le nto le, because you had control lapho. Amen bazalwane. So understand futhi ukuthi ungadideki, angithi le so sekuyi control yakho. So those are funds within your control. So as soon as you get them, yazi ukuthi first and foremost owaNkulunkulu. Angithi that is the mentality yokuthini, njengoba ngikutholile lo, angikutholile ngamandla ami nokuhlakanipha kwami, kodwa uNkulunkulu onginikile. And yena uyasho ukuthi uyamnikeza ohlwanyelayo ini imbewu efanele ahlwanyele kanye nani nesinkwa sokudliwa. So understand ukuthi it all comes from uNkulunkulu. Omunye athi hayi mina ngiyisebenzela kanzima mina, amandla ami lawo. Ubuza ukuthi ukuvuka kwakho amandla akho yini, njengoba ulalile wavuka nje kuseni, lokho amandla akho? The fact that uyakwazi ukuthi unyathele uye emsebenzini, amandla akho? The fact that uyabona ukuthi uyapha, amandla akho? The fact that uyezwa, amandla akho? The fact that unamandla ukuthi ukwazi ukuqhuba ibhala awakho lawo mandla? The fact that unezandla ezisebenzayo okuthi uma ubamba zibambe, awakho lawo mandla? Hallelujah. So now we need to understand ukuthi it is God. He is the one. Hallelujah. So ke kona konke okufinyelela kuwena, make sure ukuthi okaNkulunkulu ukuyise endaweni efanele. And then sa-check lapha ku Luke chapter 6 verse 38. Ithini indaba ku Luke 6:38? Satholani? Ngathi ngihamba nombani nje namhlanje. Sengiqala ngithi oh nangu noma Mdlamini. Mamdlamini. Ithi give. Hallelujah. Ithi Amen. give, it shall be given to you. Haleluya. Praise the Lord. Ngendlela mawunikela nakuwe kutawuphindze kubuye kanjalo. Nesinye isikhathi ke kuye kubuye sekuphindwa phindiwe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So the measure that you use to give is the same, very same measure that will be used so that it's given unto you. Yabo? So ke isafakazela le ndaba leyo ukuthi ohlwanyela kancane uvuna kancane, ohlwanyela kakhulu uvuna kakhulu. Amen bazalwane. And now we need to understand ukuthi lo giving in that manner, the reason why uzothola sengathi sekubuya kakhulu kunaloku kade wena ukunikelile initially is because usutshala and buka naturally ukuthi imvelo ithini. Mangabe utshalile ngingafaka imbewu mhlambe nje sengibe ngitshala umbili kukhulu laphana, mangabe sekuzosuthela yabona ukuthi bengifake just one seed, but that one seed singinezi ikhwebe engakanani. Yabo bazalwane? So that's how it goes. And then sathinta nenye indaba lapha ngokukaMarko chapter 12. Asibonge bazalwane, yiphi indaba ethinta lapha kuMarko chapter 12 and yini esiyithola kuleyo ndaba? Nangu gogo lapha emuva. Ugogo ngayo. Amen bazalwane. Amen. Lapha yana sithola indaba ukuthi kwathi sekunikelwa ukhona noJesu empeleni. Wahamba wayobuka lapha labanikela khona, wabuka wabuka. Igwili ziqhamuka ziyoshaya ama-1000 ngama-1000. Abanye baqhamuka bendizisa phezulu 50 rand babo. Yena nje wavela wafika nani nesifading. Wabuka uJesu, wabuka wabuka wabuka. Lesi sifading lo lo mfelokwazi kwakukuphela kwaso nje, kuyona into nje anayo angase akwazi ukuyisiza ngayo. Kepha lo mfelokwazi weza nesifading sakhe wazofaka lapha yana, wabuka uJesu wayeseyasho ke ethi emveni kokubuka kwakhe seshaya assessment yakhe lapha yana uJesu wayesethi onikele ukubadlula bonke umfelokazi ngoba yena ukhiphe konke anakho. Amen. Hallelujah. Amen. So lapho khona into esayithola ukhiye sawuthola when it comes to giving, yawuthini lo ukhiye kakhulukazi, because gogo sichazile ukuthi nayi indaba ekhulunywa lapha, but kuleyo ndaba sitholana nangu MaMdlamini. Oh, mhlawumbe sineze ubhutwise ngoba bengakaphakamisi yena. Amen. Amen bazalwane. Amen. Esikuthola lana ukuthi ngingathi kunikelwa uJesu azange abheke ifika imali kepha wabheka inhliziyo. Amen. Hallelujah. Amen. Nangu MaMdlamini. Praise God. Amen bazalwane. Amen. Ukhiya lesutholako ukuthi kuthembeka ngakho konke kuNkulunkulu emnikelweni wakho, to trust in God in your offering. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nangu bhuti wenza. Amen bazalwane. Amen. Okunye sikuthola ukuthi akekho umuntu ophuma discharge. Ngeke uthi ngoba nakho unemali encane mase uthi ngeke unikele. Uzonikela mase u-right. Wonke umuntu uyanikela. Hallelujah. Amen. Glory to God. Nangu sisimbali. Amen bazalwane. Ubaba wathi isifundo esisitholayo la ukuthi laba abanye bakhipha lokhu okungenzi shu ezimalini zabo. Amen bazalwane. Bakhipha kwangazwela. Amen. Ukusho ukuthi ngenkathi yes bakhipha, kusho ukuthi nengabe sinikela kufanele sinikele kuzwele. Amen bazalwane. Njengomfelokazi wakhipha lokhu okuncane, lokhu okwakusekuyikona kona okugcina, kodwa laba abanye bakhipha lokhu kokuthi hayi imali engeke izizwele noma umnikelo vele ongeke uzushiye dent ezimalini zabo. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. So bazalwane siyathola la abazalwane bakushoyo konke kuyiqiniso bazalwane. Amen. But oh nangumkhulu. Hallelujah. Amen. Le ndaba bazalwane ibaluleke kakhulu, yiyo ekwazi ukukhuluma nomzalwane as individual ngamunye ngamunye. La uJesu la oyisebenzisa lento okuthiwa ipercentage. Kala ngempela ukuthi kungakanani lokulethayo. Uyababuka bonke abanye. Khona umuntu ongaletha imillion la. Meletha le million sibabaza sonke ukuthi awu kanti vele yena uno 100 million. Hey. Akezwa akezwa ukuthi wenzeni mekhipha le 100. Hey. Bese kuqhamuka omunye vele beyibambela bandla amatoho ulo matoho othola u10 cent. Abethi ey le mali ngizothengani ngcono ngivele nginikele ngayo yonke. Mebuka manje uJesu uthi hayi lo lethe lo 10 cent wa bekuphela kwemali anayo ayikho enye uyamdlula lo beke ini imillion. Akufanele siyicabange kakhulu siyihlele ngaleyo ndlela. Amen. Hallelujah. Amen. So bazalwane ikanjalo indaba. So ngifuna siyilandeke sihambe nayo from laphana. Uyayikhethela khona isikali samandla. And leso sikali samandla we know ukuthi you need to supersede ababhali nabaFarisi emnikeleni ababeyinikela bona. And then in superseding them kulokho kuqhamuka kuwena wenza njani ukudlula ababhali nabaFarisi. And then ekubadluleni kulokho kufinyelela kuwena kukona wenza njani uyayikhipha nembewu ngasonke isikhathi uyahlwanyela through lokho. And then ekuhlwanyeleni kwakho uyaqonda futhi ukuthi the time the measure that I give is the same measure which engizonikezwa ngawo nami yabo, because obviously the time uhlwanyela kakhulu uzovuna kakhulu, mahlwanyela kancane uvuna kancane. And then at the same time now we are finding la ukuthi kahle hle the true measure yomnikelo has to do with ini i-percent. Amen bazalwane. And we realize la uJesu uncoma ini umfelokazi ngoba enikele 100% of umnikelo wakhe. Futhi ngamanye amazwi konke anakho wathi enkosini. Amen bazalwane. Whereas la abanye babenikela kokuningi abanakho. And then wena uzobuka the magnitude of the amount uyitshela ukuthi ayisho ukuthi nangonikele kakhulu. Kanti kahle kahle when it comes to the true measure, i true measure is to do with ukuthi uzonikela lokho unikele kokungakanani. That is what really determines ukuthi ke unikele kangakanani wena. Amen bazalwane. Okusho ngokusobala ukuthi ngempela akekho uphuma discharge uzothi hayi mina vele kuyaziwa ngisebenzi ngeke nginikele. Uzohlala lapho for a long time because you are failing to use what is available to you ukuthi wenjani uphume kuleso simo. Amen bazalwane. So now fanele uthembeke la ukhona and then you'll see amandla kaNkuluNkulu work mightily in your life. Praise the Lord. Oh nangibale inkosi. Amen. Ubaba akusho when it comes to i-true measure wathi uNkulunkulu uyazi ukuthi what is the true measure that you get. So wayesethi uma ngabe ukugodla kukhona indlela ekuzophuma ngayo. Oh ish. Hey. Amen. Hey. Amen bazalwane. Amen. Okunye sisakhuluma indaba yomnikelo. Kukhona abazalwane njengoba kusashiwo ukuthi asilingani yabona. Khona omunye uthi mhlambe nayo imali lena mina angina ngisho no 10 cents. Kodwa kwavela ukuthi ukhona onakho. Noma ungena malo khona onakho. Mhlambe ku wardrobe kuminye. Naloko kusewumnikelo ukuthi uphungule lapha ku wardrobe uzonikela ngawo. Amen. Okunye noma ngabe wardrobe awugcwele. Unikela nangamandla akho. Makuthiwa amandla akho uyabona ukuthi hayibo nala ngaphandle hayibo isikhothe esingaka ngikhona. Amawindi ala enkonzweni anje ngikhona. Amandla akho nala unikela ngawo. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen bazalwane. Injalo so akekho ngempela ophuma discharge uthi hayi yena akanalutho because uyabona akezi into eyenzakalayo. Thina sithi abanye ngithi baxinekile wasemsebenzini wena unesikhathi. Lo angenaso isikhathi. Sebenzisa leso sikhathi sakho useve uNkulunkulu ngaso. Hallelujah. All right bazalwane, sabe sithinta enye indaba futhi lapha masibheka lapha ngokaMalaki. Chapter 3. Malaki chapter 3 verse 6 to 12. Satholani lapho bazalwane? Malaki 3 verse 6 to 12. Mhlawumbe ngingakuhlanganisa ndawonye sithi Malaki 3 verse 6 to 12, Acts 2 42 to 47 and Acts 4 32 to 37, because they were all more or less dealing with the same point basically. What is that point and yini esiyitholayo lapho kulezo indaba? Mhlambe besacabanga abazalwane ukugcizelela nje kule ndaba kade sathinta umba lenkosi ukuthi indaba yokunikela isekutheni wena thembeka ngempela, and if uhlulekile ukuthembeka uNkulunkulu uyazi yena, ngithi God knows. Hallelujah. So njoba azi uNkulunkulu ukuthi kahle wena amandla akho ala, and this is how much you should be giving, and when you choose to not give that amount, inendlela nje yokuthi igcine iphumile leyo mali leyo, ngoba iba exposed to isitha, and isitha senza sure ukuthi hayi ke lo uzomsebenza impela, vele kuqhamuke nje into obungayilindele, yabo. Nakho senisahambele, ngenze example, yahamba khona le moto enamathaya abizayo kuthiwa ama-run flat, elilodwa wayokutshela mhlawumbe 10,000, olo mhlawumbe wena ufanele ukhiphe mhlawumbe uzonikela 8,000, ngenze example according to what you get, and then you don't. Usahamba la, uthi sahamba, awu phantshiyani ithayi qhu, wena indaba emibi ubheke nje, yabo. Now you see, now usufanele ukuba ngikhiphe 10,000 manje leso sithumeni, yabo. Now usukhipha 10,000 kodwa ungenasibusiso, yabo, whereas bungakhipha 8,000 onesibusiso ozobe imbewu that time uhlwanyela, yabo, lonto le. But because you failed, now isiyahamba ngenye indlela, kodwa awuna ngeke uzunaka ukuthi kahle le sekuyi-wage leli, yabo, kodwa that is how it happens, yabo. All right, let's carry on, bazalwane. Nangumamuni. Amen. Ngiyawuthanda verse 6 bazalwane. Matthew, Malaki 3 verse 6 uthi, ngokuba mina Jehova angiguquki, ngalokho nina madodana kaJakobe aniqedwa. Amen. Haleluya. Amen. Kona kwakuyindaba ke le bazalwane, ngoba mawulokhu wehla uNkulunkulu kahle kahle wayefaka icomplain ngabantwana baIsrael. Uyaveza la athi kusukela emihleni yawo yihle nichekuzukile ezimisweni zami. But ngiyawuthanda uverse 6 uthi mina Jehova angiguquki. Umile ke kanjalo bazalwane uNkulunkulu, mina Jehova angiguquki. Kusukela emihleni yawo yihle nina nichezuke ezimisweni zami. Amen bazalwane. Amen. Lento isho ukuthi uNkulunkulu into ayishilo uyishilo, akafani ngempela nomuntu. Mina namhlanje ngingasho kanje, kusasa ngisho ngenye indlela, kodwa uJehova akaguquki. Niyayikhumbula bazalwane, inkosi ithe entombazaneni yayo, kwindodakazi yayo, cela noma yini ngiza kukunikeza, even the half of my kingdom. Do you remember bazalwane? Wasethi ucela ikhanda likaJohane. Inkosi noma kwasesinzima isicelo, kodwa ngenxa yokuthi iyona esuke yathi cela noma yini. So uma uNkulunkulu ethi mina Jehova angiguquki, what he have said, he have said it. Ingakho mawuya kuNkulunkulu uya ngezwi lakhe, uthi wena Jehova ezwini lakho uthe. uNkulunkulu akwenzeki anganyakazi, ngoba usuza manje ngokuthi yena utheni. Amen bazalwane. Hallelujah. So abanye lamavesi maningi amnandi. Amen. Nangu sisijabula. Amen bangcwele. Mina nje lana bangcwele kakhulu ngithintwa uMalaki chapter 3, ngithintwa nje uverse 10 no11. Uthi ke ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. Kusho ukuthi endlini kaNkulunkulu isendlini yani yengcebo. Uthi ke uNkulunkulu ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti, uma ngingayi kunivulela amafastela ezulu nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Kusho ukuthi uNkulunkulu wethu unokuningi bazalwane, kodwa uthi ena test me nibone ukuthi ngeke yini ngize nginithululele na. Amen. And then verse 11 usethi ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu nemivini yenu ayiyikuphutha endle, usho uJehova Semawoti. Kusho ukuthi ngalesi sikhathi thina singenisa umnikelo endlini kaNkuluNkulu, yena he will protect yonke into yethu. Kusho ukuthi ngalesikhathi thina bazalwane singalaleli izwi likaNkuluNkulu, singangenisi umnikelo endlini kaNkuluNkulu, kuyokwenzeka lento ubaba uNqaya isho yokuthi uNkulunkulu uzoba nendlela yokuthi siyikhiphe imali. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akayukhuza okudlayo. Yabo, kusho ukuthi isitha sizoyitamuzela nje kwingcebo yethu ngoba thina siyayigodla siyise endlini kaNkuluNkulu. Amen. Hallelujah. Amen. All right. Nangu sisimbala. Oh, okay, asinikeze asinike umama Nqayi ithuba bengakahawuli. Amen. Ayibonge Nkosi bangcwele. Amen. La ku Malachi chapter 3 ngithi into kakhulu uverse 8 bangcwele othi should people cheat God? That is a question. Should people cheat God? And sekuvela impendulo la ithi yet you have cheated me, and there's an exclamation mark. But you ask, what do you mean? When did we ever cheat you? You have cheated me of the tithes and offerings due to me. You are under a curse, for your whole nation has been cheating me. Alibonge igama lenkosi. So this touches me kakhulu bangcwele, ukuthi kulokho okuncane enginakho I should come and bring it enkonzweni, irregardless of what it is, uma esasho, whether it's your time, whether it's your clothes, because izimo zethu ayifani, and bakuthiwa endlini kaNkuluNkulu indlu yengcebo, okusho ukuthi if mina nginezimpahla eziningi I bring it forth, khona ongenazo uzofika athole. If unokudla okuningi, we bring it here, khona ongenakho uzofika akuthole. And then financially we are able to see to the needs of the church and even the community egameni kaKristu Jesu, because we are in a community that is impoverished. Hallelujah. And so why then will I cheat God, whereas kunabantu abadinga usizo nokubona isandla sikaNkuluNkulu? Siphila endaweni where people do not know the hand of God, but through us bringing to the storehouse we'll be able to make the name of Jesus be known in this community. So leyo mbuzo nje wangithinta kakhulu, bawuthi why do you cheat me? Ngayibuka, I did an introspection, ngabheka isikhathi sami ukuthi there are times where I spend so much of time on things that do not concern God. I'm cheating God lapho, whereas I could be doing something useful for the church, bringing good fruits for the church. And so this question, I'm posing it to all the saints here: why do you cheat God? And if you find yourself what you are cheating God, there must be something you are doing about it. Alibonge igama lenkosi. Amen. All right, now bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Mina ngithanda lapha ku Acts chapter 4 verse 32, uthi the group of believers were one in mind and heart. None of them said that any of their belongings were their own, but they all shared with one another everything they had. Amen bazalwane. Hallelujah. Okusho ukuthi njengoba sikholwa, amen bazalwane, simunye ngokwengqondo nangokwenhliziyo, amen bazalwane, ukuthi akekho umuntu onegunya lokuthi lokhu okwami, lensimi le eyami, amen bazalwane, but yonke into eyethu. Faneke wonke umuntu mayithola lokho akutholayo sibuye size nakho la ebandleni sabelane, amen bazalwane. Umuntu angabi nento yakhe, sithi siyakholwa, amen bazalwane, kodwa sazi ukuthi thina simunye, amen bazalwane, noma yini engiyitholayo sizokwabelana sonke, amen. Ngiyabonga. Hallelujah. Amen. Amen. Mina ngisachazekile lapha kuMalaki, ngisele ngithanda Manje uMamnqayi ungeqelile, bengiwufuna kabi loya 1809. Bless you Mamnqayi. Verse 12 uthi zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe. Kodwa bazalwane, ngempela uNkulunkulu sengaze afile simphanga. Shuthi samasela akwazi ukufinyelela ezulwini, adle izinto zasekhaya ezulwini. Niyangiphanga, siphanga uNkulunkulu. Kushuthi abantu sibaphanga kangakanani, sesiphanga uNkulunkulu. Nawu ke uNkulunkulu uma nigcina lapho verse 10, mase nugcina, amen, useyokuvikela konke. Usezothi ke la ku12 uthi zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe, ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawoti. Niyakhumbula uAbraham bazalwane? uAbraham ebusiswa uNkulunkulu ngayo yonke indlela, ngisho amakhosi eza azokhothama kuye esesaba. Ingaqondakala ingcebo kaAbraham ukuthi what is the source of ingcebo kaAbraham, kodwa esecebe esesaba ngisho amakhosi anearby ukuthi thembisa, thembisa. Wenza isivumelwano ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayembusise kangakanani. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nanso ke indaba bazalwane engicathi ibalulekile si understand kahle. Angithi do you realize ukuthi lapha kuMalachi kusuke kukhulunywa nabantu bomthetho. Amen bazalwane. Kusuke kukhulunywa nabantu bani bomthetho. Bona ababhali nabaFarisi labade ngikhuluma ngabo ukuthi this was what was spoken to them, and those were the promises which were made to them. Amen bazalwane. Now we'll find something lapha ukuthi labazalwane laba kukhulunywa ngani, kuthiwa they must bring to the storehouse, kungamamazi endlini yengcebo. Amen bazalwane. That is showing in i-location ekufanele lo mnikelo wenze njani uye kuyona. Amen bazalwane. Angithi ziningi nje abantu, hayi mina ngizokwenza ukuthi ngenze ngeyisa ngenze ngenze ukuthi, but you are given a specific location la. So I bring to the storehouse. Amen bazalwane. And then also you'll realize that different promises akhona laphana. Now into ithi if they ngesikhathi somthetho had such uNkulunkulu okhuluma nabo, thina ke abaphila esikhathini somusa abayidala ezintsha Kristu Jesu, njoba kade ngiveza ukuthi kulindelekile ukuthi we do more, then obviously even the promises, ithembiso zethu esizoyithola from uNkulunkulu will be even more than what was promised to them, because we'll be doing more. Amen bazalwane. And this is just giving us an indication yokuthi hey, labantu bomthetho, this was what was expected of them, this was what was spoken of them. Now thina being new creatures, more is expected of us. Amen bazalwane. So if they gave, lapha ngizivele kwakumthetho ukuthi fanele banikele okweshumi na wonke lo, thina asena umthetho esiwubekeliwe ukuthi fanele sinikele okweshumi njengoba kubhalwe laphana, but we've been admonished by izwi laNkulunkulu ukuthi ukulunga kwethu kumele kubadlule ukulunga kwalabana. Amen bazalwane. So now we realize ukuthi hey, this was what they were doing. So if that is what they did, ukuze mina ngempela ngiqinisekise ukuthi ukulunga kwami kuyakudlula okwalabantu, then it means I need to supersede, ngidlule kuloko kade kulindeleke kubona. Amen bazalwane. And then obviously kulandela le pattern ebengiyichaza ukuthi uyikhethela wena. Uyabona igoal ukuthi lapha 100%. Amen bazalwane. We're looking at 100%, not ukuthi sekuthiwa uma ngabe ungasakhipha 100% awusanikelile. No, sinikeziwe ukuthi but as much as igoal kuyileya 100%, kodwa now don't be less than something. Sinikezwe i-max ne-minimum. I-minimum kwathiwa it mustn't be less than ini ababhali nabaFarisi. Which we need to exceed ababhali nabaFarisi, must be more than them. That is our minimum. Ozozikhethela wena ukuthi lowo more than abaFarisi ukubekaphi wena. Amen bazalwane. And then i-max yabona ukuthi lapha 100% ukuthi if you can give all, iwona sekuyi maximum of giving, and we can aim for that. Amen bazalwane. Ngasherisha kancane abantwana kaNkulunkulu ukuthi there was even someone owayinikela 90%, kodwa uma uzobuka impilo yakhe, you wouldn't tell ukuthi lo muntu lo uphila ngo-10% of what comes to him. Ukubamba imfihlo nokuthemba uNkulunkulu, because ayikho into ehlula uNkulunkulu. But the thing is, ebuyihluphi lento yokuthi sihambe ngokubona, singahambi ngani? Ngokukholwa noma ngokuqiniseka. Uzofika ubuka ukuthi hawo, yeah, hey. Trust God, methemba uNkulunkulu, ngoba njengoba eshilo ezwini lakhe kunjalo. And we realize ukuthi, oh, le ndaba ukuthi kuthiwa umnikelo uze endlini yengcebo awuphelelanga lapho, ngoba lapha yama sekubheka kuzenzo kulapha ku chapter 2, even na chapter 4, we realize ukuthi hayibo, naba abantwana kaNkulunkulu kuthiwa benze njani? Baletha umnikelo kuphi? Baqoqa, bakubeka ezinyaweni zabapostoli. Amen, bazalwane. You don't see it endaweni eyodwa, but we see it in two different places la kushiwo khona ukuthi hayi, baqoqa basenjani? Bakuyisa enyaweni zabapostoli. So that is showing a definite location ekufanele njani iye kuwona umnikelo ukuze kupheleliswe inesibusiso lesi esilindelekile. Amen, bazalwane. All right, ngifisa siqhubeke kulesikhathi kona sesise ukuhamba impela nale summary yethu yadonsa, but ngokusiza uNkulunkulu sizokwazi ukuthi siphushe and get to where it like us ukuthi sifinyelele khona namhlanje. Ngifisa, bazalwane, ke siqhubeke.